So how do you say you can unite people when you are 82 years old, having failed to unite them for the past 82 years? You think you can do it now? The unity we are talking about is not a lip service. It's not something used to mobilize people for the sake of position. Zikhala kuMsholozi, uthi umbuzo labantu uthi ungabahlanganisa usuneminyaka ewu-82, sonke lesikhathi ubukade uhlolwa yini? Kubuza uJulius Malema ongumholi weqembu le-EFF, iqembu eliphikisayo, iqembu-ke besazi ukuthi-ke libambisene nalo iqembu loMkhonto weSizwe ekuqedeni i-GNU. Kodwa-ke njengamanje uMalema ubonakala-ke ethukuthele ngendlela eyisimanga, okungenzeka ukuthi-ke kuyisizathu sokuthi-ke ubona amalunga aqavile kwi-EFF ebalekela-ke ngale noma-ke ethuthela ngaseqenjini loMkhonto weSizwe, kuyiliqembu-ke eliholwa ngumnumzane Jacob Zuma. Njengamanje kuyabuza ukuthi-ke wendoda, njengoba-ke uthi abantu abavotele wena, labo bantu wawukade-ke uhlulwe yini ukubasiza sonke lesikhathi? Iqembu elizosiza abantu ukuthi-ke liqembu lakhe le-EFF, athi-ke likhona ko-Namibia, ko-Lesotho nakwezinye-ke izindawo ezakhele i-Southern of Africa. Ngicela ukuthi-ke uyizwele bese ungenzela isiqiniseko sokuthi uyasubscribe futhi uyakhomenta kule video. Ngiyabonga. So how do you say you can unite people when you are 82 years old, having failed to unite them for the past 82 years? You think you can do it now? The unity we are talking about is not a lip service. It's not something used to mobilize people for the sake of positions. We mean this unity of Africans in practical terms. That's why we are the only organization that has got EFF Nigeria, EFF Ghana, EFF Liberia, EFF Namibia, EFF Lesotho, EFF even in diaspora.